ukuzila ukudla uma kwenziwe ngendlela okuyiyona futhi nokuyizathu okuyizona zona kungenza umahluko omkhulu empilweni yakho. Ongeke uzokwazi ukuthi uchazeke ke ngolimi lwethu sabantu. Uyakwazi ukubona ukuthi hayibo indaba yokudla ngomthetho seyenziwe yaba yinto esiyenza ngokujwayela futhi asadleli undlala, sesidlela ubumnandi. Umzimba osebenzayo kuyitotosa ukudla, namhlanje udla pizza, namhlanje udla burger, njalo ngolesithathu iWorking Wednesday. Nje ipesheli nje zaziwe ukuze sema-restaurant usudlela ipleasure, ngoba ngesikhathi uzama ukuyithiba kulezi zinto unga-expose kwizinto zobumnandi. Ungabusaba ukudla kuphela, ngisho nanokuba ku-internet, izinto ozenzayo ongayifaka emzimbeni wakho, izinto wena ocabanga ukuthi zikulethela injabulo ezikuthokozisayo. Ngesikhathi ungasanazo lezo zinto zivala ngisho nanale mizwa ephinde iholele nakwizenzo ezithize ezokwazi ukuthi ikukhombise ukuthi uwubani. Ngesikhathi uyithiba ke yonke ke lento le esuke ifa eyinkungu emzimbeni wakho ekuvalile, ikukhombisa ngokwanele ukuthi hayibo kahle kahle mina ngubani, and njengoba ngidla kangaka nje hayi ngoba ngidla ngoba ngithanda, ngidliswa ukuvala noma ukuthiba izimo ezithize. Mhlambe uphatheke kabi, abanye badla kakhulu uma bephatheke kabi, umuntu ethi hayi ngcono ngizoba ngcono nize nikubize nithi i-comfort food. Ngisho umuntu esikhathini, umuntu osifazane uhamba uyodla ukudla ongakulungela ukuthi ukudle ngesikhathi esikhathini, ngoba wena uthi hayi kuzokwehlisa amapenzi wakho. Amapenzi wakho akaqedwa chocolate, amapenzi wakho akaqedwa ama-chips. Kodwa ke asikho lapho. Okubalekile ukuthi uma ukufasta kubalekile. Ningezwa benikhohlisa ngisho lento enizoyisho nithi hayi mina ngiphuza amaphilisi angeke ngize ngikwazi ukudla. Uma ufuna ukuphila uyakhwitha yonke lento oyitsheliwe la emhlabeni, uapply le eshiwo unembeza wakho. Uma ugula ufanele ukuthi ukhwithe yonke into oyiphozayo, ufocus ekutheni ulungisa wena ngaphakathi. Ukuphuza amaphilisi ikona okubulalayo. Ungakhohliswa manje sekutshela ukuthi umuntu odla amaphilisi efanele ukuthi angawaphuza amaphilisi engadlile. Iyona nto le eyenza ukuthi ungabi seduze nokwazi ulwazi olubalekile, ungabi futhi seduze nokuyisondeza kuma actions azokusondeza ekuphileni okuyi-fasting, ngenxa yokuthi inesilathi wena usudlalela kude ne-fasting ngoba uthi wena hayi mina vela ngiqualify, kanti ilayo uyibulala khona. Uma uzeke ukulalela uneso ulalele lokho okukhuluma kuwe ngaphakathi, uyophila ngalelo langa. Engathi ke ingakusiza lento ekhuluma nawe, ikwenze sama actions right, futhi uyisize nawe ungayizibi ngoba ikhuluma kakhulu, ikhuluma kancane bese uyayilalela, wayilalela kawodwa ihlezi ikhuluma. Usuyilalelile ke uzophila uhileke ngaphakathi, kubonakala ngisho umzimba wakho, ngisho indlela ozizwa ngayo, ngisho nakwezikamoya.